sithe siqala nje isigcawu ufakazi waba nomunyu uma echaza ngemzuzu yokugcina kaMeyiwa ngaphambi kokuba eshone nokuphoqe inkantolo ukuthi ithathe ikhefu. Ngamphakamisa isikipha ngambamba la ngaphansi esiswini ngamuzwa ukuthi i-temperature njengoba bengimthinta ebusweni ayisafani nale ngizwa esiswini useyabanda esiswini. UZandile Khumalo uthi esitatimendeni sakhe washo ukuthi engabakhomba abantu abangena endlini ngelanga okwabulawa ngalo uMeyiwa uma engababona. Ube esekhomba umsolwa Wesibili enkantolo U-Bongani Ntanzi wathi ungomunye babantu abangena Abadubula U-Senzo ehambisana nomunye owayenezimpithi ama-dreadlocks ngolwasemzini. Sukela ngaleli langa ke lesigameko ke ingabe wababona futhi noma wabuya babona futhi laba bantu abangena endlini. Ekhothi njengoba ngilana ngibone nangukuthi lapha ubuso bakhe nje bonke ngiyakukhumbula kahle. Uthi wakwazi ukumjeqeza ngesikhathi yena noTumelo Madlala ongomunye wofakazi bombuso kuleli cala bezama ukumshaya ngezinduku. Icala liguqile lizoqhubeka kusasa.